Umendo, supengeme. Wevukile. Awuselakhe. Awungibheke emehlweni. Sondela. Unesilonda wena uyazi? Wait a minute. Unesilonda. Kufanele ngikukhathe keke. Musukuthi hawu ma. Angingane mina ezolokhu igoqoza la endlini iphathwe umkhuhlane. Ibe ngakwazi ukukhatha. Musukulokhu ngichazela indishi lapha eBasro. Insipho ilapha endishini. Uyayibona indishi lehlaza. Oh my God. Uzophatha lensipho ke ngikwenzele uhambe uyothatha. Angingane mina ezolokhu igoqoza la iphethwe umkhuhlane. Not la kwami Vukile. My. Mendo supengeme. Wevukile. Sakulungile ke khehla woza. Vukile. Woza ke, woza. Uyangizwa ngithi? Oh. Ubano ngatela baba.